7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Kwasuka lokho, it's Thursday at 7 ulalele ikakasi indaba singena ke now kwi sex indaba with udokotela. She joins me now, Dr. Mthembu. Lo hlelo alungele ingane. Sabona we dokotela. Sabona we Alex. Welcome to kakasi dokotela. I feel welcomed. Nesithandwa zethu. Last time angiboni ngazibulisa ngangena kuzona kahle izithandwa zethu. So labo bantu labo. Yes. So cabanga ukuthi awenzanga umsebenzi omuhle. Angenzanga kahle. So you're making up. Danke ngimtholanga kahle. So I'm making up this time. I'm making sure ukuthi I lay it kahle. Yes. Number one. Actually ungayicabangeli wena ungabe selfish. Ngivula njena I lay it down. Yeah. Keep going. Lalele uvule bese. I keep going in. Yeah. You going no, in. No, ngiyachaza phela ukuthi bengivulela abalaleli bethu ukuthi bayizithandwa zethu ukuthi yabathanda. Yes. No, asibonge dokotela ukuthi uyiqaleke emuva. So today sizokhuluma ngento abantu abaningi abayithatha kancane, and on this show in passing usuke wayisho leyo yokuthi ezinye zezinto eziyisecrets ezirecipe yokuba mnandi kothando ileyo ukuthi izinto zingaplanwa, uqhamuke nje nento engajwayelekile, be spontaneous, ungabi predictable. So if ukhuluma ngokuthi umuntu abe spontaneous ku relationship, doc, not necessarily ku sex nje kuphela, but including sex. How do you do that? Ngoba umunye uzothi ama ingredients e relationship yokuthi umuntu wakho uyamazi, wazi nanokuthi ngisho ngathiwa someone uyakupranka angeke kube uyena, but on the other hand you're saying ukuthi no, but ungabi umuntu owaziwayo ukuthi wenza izinto kanje. Phela Mthiyani, ukuba spontaneous ku relationship kusuke ku ile spice, le extra spice ukuthi ukwazi ukwenza izinto ezingaplaniwe. Uyabona kwempeleni kungabhori. Ukubona ungabhori ukuthi uhlale kunento entsha, umuntu umsurprise nje uthola ukuthi umuntu wakho nyuma ukhuluma naye uthola ehleke ukuthi hey wena, because unalento ukuthi njalo uhlale unento. Nothing ukuthi useyazi ukuthi vele uzovuka ekseni wenze kanjena wenze kanjena, ama message akho ahlalethi all the time, nyoma senilala wenza kanjena all the time. Uyabona, so kuyilanto nje ukuthi umuntu wakho angakwazi ukugeja kahle ukuthi lo muntu uzokwenza kanje sho uvela uphuma eceleni always ku relationship, but also kuyindlela yokuthi ufake ispice kubudlelwano bakho. Ukuthi exactly ngabhori eqaleni kwe relationship kusaqala ku easy ngoba nazani, so yonke into umuntu ayenzayo yintsha, so kubonakala ngathi ikona ukuba spontaneous lokho. Uyabona, because kusa yonke into yintsha, kanti awazi uzohlala enza the same thing next year, same thing after year. So kuqala uyabhora lento akade imnandi eqaleni, siqala siyabhora ke manje with time because usuyijwayele. So ukuba spontaneous I think kusebenza more kuma relationship lo thola ukuthi sokunesikhathi nindawonye, so uyayidinga le spice nalo amlilo o extra nje ukuthi uhlala umuntu wakho ecabanga wena nyoma yedwa hleke yedwa, because ucabanga either into ozishilo or into zenzile kuyena. Okay, njalo manje sesikhuluma la ku relationship, abantu abaningi bayabecabanga ukuthi message ebheke kubantu besilisa as if makhulunywa ngamadoers, abantu besilisa kumele behlale benze ukuthi nokuthi is that particular true ukuthi kufanele kwenziwe umuntu wesifazane kumuntu wakhe angabhori or umuntu wesilisa kumuntu wesifazane? You know Mthiyani, almost always mengenza ama counseling kuma patients kuma couples, ngithola ngitshela lo wesifazane ukuthi musa ukubhora ocansini, ngoba obviously uma sesenze counseling indoda siba it may khuluma ukuthi hayi kanje ngibonda empeleni usaba ukumtshela lo ukuthi uyabhora even ocansini akafuna ukumqala akaze izinto, because abantu kakhulukazi umuntu maseshadile udlala irole kakhulu umuntu wesifazane, because uyakhulisa ukuthi masushadile ubehavior kanje, ubehavior njengomama, ugqoka kanje, wenza kanje, uziphatha kanje, conservative uhloniphe uhlonipheke wenze njani ngoba umama, kanti le nto iyabhora ngoba umuntu omama uyabhora, kanti on the other hand umuntu ngisho kanjalo, but kuba khona element yes sihle sithunzi, but umuntu omama ngaloko irole ukuthi ushadile manje kuhle kubantu ababukaye ngaphandle, uyabona ngoba ufuna kuze kube sengathi ngendlela umama uzothenga khona ngathi akalenzi nocansi.
angifuna ulubukeka kanjalo out there but la ngaphakathi kufanele ulenze kakhulu futhi you know nendoda yakho ikubona ukuthi wenza izinto nentombi ngaphandle bezizozenza kungabi intombi emenze izinto zimhahise zimenza akhumbule wena kudala ungakabi ile role oyidlalayo yokuba umama ngoba uzohamba aye khona so kudlale wena lobo le indlini. We are in conversation with you asikhuluma sodwa nje kulolu hlelo share with us ukuthi kwenza kanjani lokho ufundise nabanye and mawuse mhlambe wakuzama kwangasebenza yonakala kuphi this show is all about experiences and be honest because akekho umuntu ojudgewayo inamba ke u0315373000 Facebook indaba with Alex sikhuluma ngendaba yokuba spontaneous kwi relationship na kwi sex now sizofika ke dokotela as we go usuqalile kwi how part because I can imagine someone eseqala ethinta njengamanje after esikhuluma kuyona. Let's look at ama major benefits dokotela ukuba spontaneous kwi relationship. I'll tell you why. Ake senze example njengokuthi uthi kubantu besifazane ungabe usubukeka uconservative usumama. Omunye angathi no ngiyenza leyo nto mina because ngiyenza ngibe loose. For instance nje bekade ucheck umuntu wakhe emsebenzini and then cabange for a quickie or somewhere emotini or somewhere thinta kwi movie cinema then umuntu athi no ngiyenza loose. Yes. But uyabona iwona lezi zinto mthiyani ama movie na zonke lezi zinto ezenza ukuthi sicabanga ukuthi uthando lihlala lunjalo kanti lunjalo imovie into ya 2 hours impilo yonke sebeyifake in 2 hours lapho so bayenza ukuthi nathi sihalele so ububuka imovie uhalele naleya life kube sengathi hey umuntu wami kumele abe kanje kanti ngeke kube njalo in reality it's not a movie i reality you know but iqala lapho mthiyani ekutheni yizini izinto ofanele uzenze even before kuya kumdavazo before nilalana kunezinto ezincane nje ama gestures ofanele ukuthi uwenze kumuntu wakho kuqale ukukhuluma gestures like qale khulumeni mthiyani you know lendle esikhuluma ngayo thina sinawe you know of course abanye that's why behle nina niyajola is because basho njalo Okay. Come on. Okay, come on. All right. Sorry. Those two words, come and on. Yes. Yeah, exactly. Njengoba sikhuluma, come on. Uyabona ube nendlela yokukhuluma nomuntu wakho njengoba ngisho nje abanye batshela ukuthi nina no ithu kanti siya act sinawe because sifundisa bona abantu ukuthi kumnandi njengoba behleka bona bezwa thina imagine sokuyibona bobabili ngoba nithi menikhuluma kanje nomuntu wakho ninokuthiza nini nobabili obviously not in public ngiyadoketisana ngaleyo ndlela uthe yedwa nyuma ya drive nyuma usehleka lento kade yisho sehleka yedwa ukuthi hey sukukukhumbula lokho ukuwabona so coming from the way you talk to each other yes mhloniphe in public hloniphanani in public but masini nobabili you are free you are loose mdunisele anyhow you want you know masturbate in front of each other nomunye umkhalisi ngokuthi uzimasturbate nje kubuka because at the end of the day uzofuna ukuzoqedelela yena lento yenzayo but not just about sex cuddling you know oral sex kissing endaweni ezright zonke lezo zinto ukumphekela umuntu wakho that's just a way of enticing uthi kumphekela ukudla nje akade agcina or owaziyo ukuthi uyakuthanda lokudla thizeni surprise them surprise ukuthi hey baby ngale weekend afike supakshile so vashela uma wakhe no vashela kubo because all ukuhlani la riff between umama ezala nomakoti le trip umsebenzini ufike sompakishelile zonke izinto suthi siyahamba siyovashela uma ngale weekend sengithengile igrocer nani wonke uthi ready imagine that angasho ukuthi how bengiplan ukuthi but deep down imnandi leyo nto besazi lesi story lesi sokuthi bhuti wathi kumuntu wakhe esho unkosikazi wakhe ukuthi yazi namhlanje phela ngenze isimanga ngivele nje ngalayisha ungabona igrocer nezimpahla konke ngithengele uma asambeni simhambisele nasi impahla then aqale unkosikazi azothi hey no but budget ayikho yazi ukuthi sisabhekene nokuthi asho ukuthi akukho kungenani bungaya asho isitolo nje cheap bese zothi ke lo wesilisa no bengisho uma ezuma wakho umkholazi wakho then ngiyashintsha ke topic 0315373000 yes 0315373000 just ukukhumbuza mosana kujoyina we have this show njalo ngolwesine from 7 to 8 and uhlelo lungalungele ingane ama shows ethu ke akhona wonke the previous conversations and episodes as well kwi app Gagasi FM nama videos akhona you watch this show we appreciate the comments siyawabona wonke ku YouTube na ku Gagasi FM account sesatha ke anonymous waseMarisburg siyakubingelela anonymous welcome to Gagasi Anonymous Marisburg. Anonymous is muted.
Njengoba kunalama visual communication and meetings nje kuthiwe hey but ngiyambona ukuthi ukhona but uthule kanti umuntu uyimutile Mike yes so ngiyabona ukuthi kwenzeka into enjalo ke naku anonymous ayasiqhubeke sobabili angasijoin ku threesome anonymous yeah that's vele siqhubeke nebese sivele siqalile all right so kusakhuluma ngadokotela ngendaba layo ukuthi ba spontaneous ngezinto eziningi ozenzayo but nakhona if usuke ukwi relationship with umuntu othola ukuthi ustabona yeah well sosebenzisana le gama ukuthi uyabhora kuyena nje kufanele ukuthi lo mzulu kube yileyo ucansilo sembedeni so imaphi namabhathini ongawathinta just ukuthi umsuse lapho la khona look Mthiyani akekho umuntu ongafuna ukuthandwa okay akekho umuntu ongafuna ukuenjoywa akubona ukuthi hey lo muntu uyangithanda uyangienjoya mina uyangifuna akekho umuntu ongafuna ukufunwa okay uyabona so if kuukuthi upartner wakho either you know into angakaza yenze or into akade yenza before and then kwayeka ukuthi akasayenze so ubona ukuthi useyabhora manje of course empilweni as seni together iminyaka ihamba kune stress zengane istress zemali zonke lezi zinto ezenzayo ukuthi umdavaza ukuthi ukubhora kancane ngoba socabanga zonke lezi ezinye izinto besides ukuthi ucabanga umantshaza ne now if kuukuthi unomuntu onjalo firstly talk hlalesisho sithi khuluma before ukhumule talk about ukuthi wena yini ofisayo and ukhulume kahle ngenhlonipho ungamenza feel ngathi fanele az defend angathi wenza into wrong yini ongakwenza ukuthi mama oh hey baba manje bengibona ukuthi hey ngiyazi sibhizi soyithuka nje kanjena kodwa ngiyafuna sibe nesikhathi sethu sobabili nje sike senze isikhathi sethu soyithuka esibonde and ungasho ukuthi usifune senze ucansi ngoba umfaka under pressure lo munye umuntu before ungena lapho ke sibe ndawonye nje uyabona so number 1 plan something ke manje if ukuthi lo muntu wakho uyabhora be spontaneous ekutheni spontaneous ngokuplana and ukuplana kuyakusiza ukuthi ube prepared ukuthi iscene leyo uyakhe wena ibe exactly ngendlela ofuna ukuthi enzeke njalo but also talking about it uyamenza lo omunye abe aware ukuthi hey nginenkinga ngokuthi asisakwenza ukuthi besikade sikwenza you know nawe uzifake ngabe ukuthi iblame yakhe you know kuleyo but more find out isizathu sokuthi yindaba omunye mhlawumbe unenkinga ukuthi kubhlungu uma nilalana omunye induku ayivuki manje usenamahloni akasafuna ukulala nawe omunye une past trauma you know ngokocansi khonto eyenzekile emhlukumezile omunye une stress uyabona there's many things okuthi ufuna ngabe uyamsiza kukona umsupport before ukuthi umjudge ekutheni lo muntu induku ayivuki akenza ukuthi njalo but qale nidlala ama games you know play games with each other sikasakhuluma ngawo before ama dice ufihla amabhande ukuthi ntshelana ukuthi what are my fantasies noma ngitshela ifantasy yami nibhale phansi ama fantasy ni plan date make it exciting menze exciting nibhale usuku ukuthi ngelanga elithize once a month soba ne fantasy nje sokwesenze ucansi singakaze silenze istyle singakaze sisenze ugooglishe somewhere ukuthi yini style esithizeni esenziwa eIndia mhlambe Kuma Sutra or something ukubona uthi asake sizame lento ukubona all different types do it different do it from the back yenza uhlezi kuyena nibuka iTV no2 ebhekeleni so ziningi into engazenza ongayona nje lo cansi ukuthi omunye phezulu komunye okay ngifuna ukubona anonymous ngimnika ichance ngoba eqaleni bengazwakali anonymous my respect I'm sure say right manje yebo ngisekhona kade ngimlalele all right so on yeah bengivele ngi-on futhi nile ngisenenkinga ngalapho thina sihlale sinenkinga lapho okay siyayizwa leyo siyayibonga yes anonymous talk to us no bengifuna ukuncoma nje ukuthi isihloko senu sihle kakhulukazi ile ndaba yokuthi ukuba nenkinga thina kakhulukazi sishadile kube manje makufanele uqala inkonzo yasekamela kufanele kube itheto saqalayo ukwenza izinto omama laba bethi baba right kusanda ukuqala ukungenwa othandeni nasemshadweni kona mase sihleli nabi isikhathi eside kuyengathi kuyashintsha nje ungazi kwenzeka kanjani mhlawumbe nganoma sekukhula ngoba ngokwe age sesi over 50 years manje ngokwe age mhlawumbe kunomthelela lapho uthola umuntu uyafika nje mhlawumbe ubuye emsebenzini vela bekukhathala nje ngena endlini ubona ukuthi nawe umuntu uzothi uyayiqala lento mhlawumbe sothi uyayiqala ke mase kuyiwa ngasesamere
uzothi ngisho ngifika ukuthi ngikhathele namanje usafuna lento kade sayiqala lento ayibona yonke into le awudeli sibana awudeli kanti iyosuke siyeke nini lento yabo yeah kodwa ke Anonymous you know of course njengoba usho ukuthi i-age yo 50 by the time umuntu wesifazane seqala ukufika ko 50 isuke nento zemizwa seziyashintsha yena kusafani and the more engalenzi ucansi umzimba nayo uyakhohlwa so the more elenza the more umzimba uhlala unako ukushisa but the more eba ne gap lokuthi akalenzi ucansi nomzimba ugcina usukhohlwa of course ama hormones usengena ko menopause omunye uthola ukuthi once seke wazala njalo nayo futhi intando yocansi yehla kodwa more from that age uthola ukuthi nokuba manzi sokuyehla kuyena ngoba phela ukuba manzi is part of umzimba wakho ukutshela ukuthi sengiready ukuthi ngiyafuna lento ingene and if ukuthi umanzi sokuyehla then sokuba bhlungu noma wena usungena kuyena ukubona so but talking about it ungadingi ukuthi necessarily uzungene kuyena nezezinye izinto cuddling ukukhisana ukusakhana yabo zonke lezo zinto lezo without her feeling ngoba ngiyazi futhi at that age basheshe umama ukutshela ukuthi uyifunde phi lento soyifuna kumina manje uyabona so kube open talk ethi nje asizame ezinye izinto mhlawumbe mama just kancane nje we can do this and do that just so that in educatane more than ukuthi ni judgeana hayi lunge doctor ngiyabonga okay from the advice oyitholile la Anonymous are you sure ukuthi akalalela umem awulalele phela ngalihlelo Loluhlelo ngangilitshela uyena ngithi asihlali ndawonye. Hayi usezwileke naye. Awukulalele ekhulunywa lapha. Nice. I know well usezusolo. Yeah, ulalele. Sure. All right, I have a lady on Facebook othi great topic sanda kuyiqala lena with my partner and it's amazing. I actually love it. So kushuthi uzame enye lezinto osanda kuzisho dokotela. And then bese kuzoba ulindo la saying ukuthi mina I've done quickies with different people ehlathini nasemasimini ngihlalile town ku CBD ngiyenzile imdavaza emgwaqeni ebeach nasedebhisini eflatini engingakusho nje ukuthi yenza i-relationship ibe mnandi kakhulu and mostly unpredictable futhi nibe free no partner wakho kodwa that can make a cycle out of one insecurities and then uyamphendula ke usiduwo omunye uthi hey kade nayiqala imkhuba bakwethu sure look also ukuba spontaneous simthiyane doesn't mean ukuthi ikona okumnandi kakhulu kunokunye you know ngoba ngesikhathi wenza olunye uhlobo locansa kusho ukuthi kumnandi kunokunye but it's the memory ehlala nawe after nenkumbulo ukuthi eyisakusenza into endaweni ethize ikona sokuhlekisayo more than ukuthi kwakumnandi kanjani sure msankosi uthi loluhlelo lesifudumeza njengoba seqala amakhaza nje singase ngangena every day imbawula show ngivele ngivulela iradio kakhulu ngenzela ukuthi sinonkosikazi kaMastende wami azwe naye ngale egumbini lakhe spreading the word sure Anonymous Newcastle hello Anonymous Alex no dog saying on ooh girl you want to join us for a threesome uzoba phakathi nendawo Alex kuzoba ile position okuthiwa i-sandwich uzoba strong yini depend ngiyakubona ngathi fired up ngathi hey already tele gym indoda athi dokotela le competition inkulu kwena sure Anonymous we sandwich yebo yes Anonymous from Newcastle mina ngifuna ukuxoxa lami udaba ukuthi ngimncane ngizohlanganisa 31 years ishe nginayo ukuthi sometimes siyabathola abantu besilisa uthola ukuthi unalesikhaya lesesideep uthi mawuthuthu uzane idayela okanye uthenga amalanjare wenza izinto kufika isikhathi la uthi menza ucansi ufuna ukuthi umemeze kukwenza ukufile ngasihlasimula umzimba leyo feeling leyo umuntu azokutshela ukuthi musuba ngumsindo la ekhaya bathini usuke lapho uthi okay fine sekunjalo wathengile amalanjari ubone sengathi akasatisfyeki aw understand ukuthi kwenzakalani nenye issue ngicela ukuphuma ehlokweni nginenkinga la dog kunokwenzeka mhlambe ngihlala u6 months ngingayicansini ngingabi semzweni ukuba ngingabi on angisho nje kanjalo bese ngiba nenkinga ukuthi kwi-service yami kuphuma amanzi unga-understand ukuthi kwenzekalani
ne-discharge engatholakali ukuthi kwenzakalani. Ngiwadlile ama-doxycycline sengikhathele yiwo, ama-fragile sengikhathele. Yeah. Look, Sam, lo maphilisi lawo vela asuke e-treata i-infection engaphakathi kweni. Sometimes kodwa njengoba uphuma amanzi ngaphakathi kuyasho ukuthi lokho either yes isikhona isilonda or kunokuvuvukala okuthize phakathi. It would help ukuthi ukwenza i-pap smear mhlawumbe ekuqala for that, but also kungakuhle futhi ukuzobona no Dr. Mthengo khona ezokuklina isibeletho ngoba kusho ukuthi i-lining yakho ngaphakathi iyona le ikhiqiza amanzi kakhulu le, not necessarily to ne-infection but ikhipha amanzi ngaphakathi kweni, so uyadinga uclean. Kodwa mhlawumbe uqala i-clinic ukwenza i-pap smear uze nalo ma results lawo khona sizokwazi ukuthi sidila nani. Okay, yes, le ekake partner ke uthi upartner wakhe ungamemezi khona abantu bazothini like. Look, usisi uthi uthandana nebhenanyawo umkhaya lo, okay? Now one of the things, yes kumnandi ngesikhathi wenza ulangeresis nani, but umuntu wasemakhaya uba nanesikhwele futhi uyabona azitshela nje ukuthi akabe satisfied ngokuthi wenze zonke lezi zinto. Yes kumnandi kuyena uyakubuka kuhle, but uba nento yokuba yokukhweleza ngawo ukuthi lento number 1 uyifunde phi, lento ubuye uyenze nobani, njengoba futhi wena ubuye ungalali naye for 6 months ebekwazi ukuthi kanti uyakwazi futhi ushama lingerie yabovu ayistrap, uyabona zonke lezo zinto. But eyokuscreama nawe phela sithandwa sami kufanele ubone ukuthi ukuphi. If usendaweni obonayo ukuthi nabanye abantu bazozwa ngesikhathi sokwenza lokho, uzame nje ukuthi uzimumathe ubambe nje impela noma kuumnandi ngaleyo ndlela. But sometimes ilapho kuphela wena ke njengowena omncane ube spontaneous, nenze sex kwenye indawo either emotweni ehambe nopaka lo uzokwazi ukuthi uzicremele kahle ngendlela oyithandayo. Ukholeleke usebenzise igama lokuthi hlasimula umzimba. Okay, try that, Anonymous. What do you think? Okay, ngizokuzama lokhu ngezwe kahle, but then ashiya ngiminyaka e10 emide. Ngiyangifisa ukuthi alilalele lehlelo kodwa nginqushu singeke sakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. Mfake yezwa sisi, mfake wena. Okay, ayikini. All right, no siyabonga. Itopic yethu namhlanje sikhuluma ngendaba yokuthi ungabi umuntu owenza into eyodwa ngaso sonke isikhathi ku relationship, and yiziphi izinto ongazenza to spice things up, be spontaneous, and udokotela usinikeza ke ama tips namhlanje. So ithini yakhe advice, share story and ubuze nombuzo as well. Isikhathi ngo 1929 usegagasini 0315373000. Facebook Indaba with Alex. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Lehlelo lilungele ingane isex indaba egagasini, right? Khona umuntu olalele njengamanje osazwa yonke lento esikhulumayo bese ezothi kahlehle mina into engiyenze ngiyenze le, and kahlehle ufuna ukungishintsha ngibe into okungeyona. How do you deal with the situation enjalo yokuthi ufuna ukumshintsha? Well, umuntu mezothi uyamshintsha Mthiyane most of the time ingoba deep down usuke ezitshela ukuthi khona umcompare naye. Uyabona khona umfanisa naye from wherever, and umuntu usuba eba defensive hayi ngenxa yento ishilo. That is why it's very important ukuthi umuntu uzomintroduce entweni umtshela kanjani, ungamtsheli as if unesici thizeni yena ngokuthi akayenzi leyo nto. Uyabona ngoba number 1 uzotshela okay khona lo izwe khona noma khona lo yenze khona manje soyifuna kuyena, manje usezoba defensive. Kanti if uzoyenza kube into enoyi2 kube ijeni ukuthi kunento nobabili and nizame nawe uyazi, but nifuna ukuthi nizame lento noyi2 kuba ngathi niyagangana, you know, nobabili. It makes it interesting. Okay. All right. Siyakuzwa komunye Anonymous now enqotho. Sawubona Anonymous. Sawubona Alex. Yebo Anonymous, siyakumukela egagasini. Niyaphila? Siyaphila kakhulu wena. Sikhona futhi yikho nje ukuthi awungitholi kwesisikhathi kade wasengilihlalele lo hlelo la ngisiza kakhulu. Uthasekuthole kanjani mfethu? Ngisho ukuthi kade wasangizama kodwa sengize ngangena namhlanje. Wayebisakhulunywa ke leyo mfethu, siyakumukela. Welcome, finally you're here. Siyabonga. Doc. Nginenkinga la. Nginomuntu engimthandayo, ngiyamthanda kakhulu. And ube ne past ebhedayo futhi elifini yakhe yabona lezi zinto lezi ukuthi umuntu agcine sedlula endaweni yokudlwengula njalo.
ene lento iyangishaya kakhulu ikakhulukazi makuthiwa sizala kuma role ase ekamereni and ngithi mangisethi ngila sesofa esifike khona abesiyajika ngikhipha ngila ngaphandle ene lento le iyangishaya and ngalosikhathi ngisobe mina ngisemzweni ukuthi ngiyafila ukuthi sengi-right. Okay, yena inkinga yakhe unokuthi thatha isikhathi eside sithi nami angikhona ukuthi ngimdlalise ngendlela e-right, but kwezi sikhathi nokumdlalisa kuqondane nje yonke into ibe-right, but nje ukwenza kwakhe akunginikezi leya action ngabona lo we-past kodwa ngayisingena koma-ex ngoba manje sesiqhubekele phambili. So mhlawumbe i-guidance noma ukwenza kwami ngingakanjani noma ama-reactions ami ngingakanjani ekutheni ngikwazi ukwakha lo muzi ngoba ngiyamthanda lo muntu. But rule number 1 it khuluma before ukhumule. Khuluma naye, find out ukuthi ngesikhathi evele khipha kabhlungu ngaleso sikhathi ngoba akakwenzi njalo kusuke kade kwenze njani, so kade kubhlungu mhlambe kusuke kunendlela omthinte ngayo yamkhumbuze into ethize yamnyanyisa ngoba kuyenzeka sometimes umuntu avelezo esekunyanya nje omunye uthi uma kuukuthi yena ushesheshe wachama before wena emva lokho seyakunyanya akasafuni lutho only because njengoba usho nje kule trauma aseke wadlula kuyona, of which uyadinga ukuthola counseling kuze lento ayidedele lento ekuyena, because manje usezohlala ekushaya wena noma engakushayi ngokuthi yakublame but iyakaffecta wena leyo nto. But find out kuyena ngoba usakutshela ukuthi wake wareshwa, find out kuyena kusuke kwenzeke njani ngesikhathi enza lokho, then from then ihambe niyothola i-counseling nobabili ngoba nawe kunezinto kufanele ukuthi understand and how to support her kule journey yakhe kufanele ayenze ukuthi aphole. Yeah. Ngiyakuzwa doc ngiyangalezo luleko. Okunye yabo mawuza kulokho ukuthi unokukhipha unokuthi uzwa ipain. Yabo. So okwepain ngeke ngakunderstanda ukuthi mhlambe ngenzeka ube unama piles njalo vele anawo impela yabona. Ngoba nami ngakuphi kanti ngaphambili noma ngemuva? Ngingena ngaphambili. Okay. Ngemuva ayikudiphe kuyashiyana impela kuba kancane ngemuva impela yabo, but nje most yakho ukutsheka iposition yangemuva, so egcineni uzomthethe nginepain awume kancane yabo le nto le. But look, i-pain body can be anywhere. It can be pain physical kuyena ngoba ngempela kubhlungu, of which nakhona kumele kutholakala ukuthi bangwa yini leyo pain leyo ngoba ayikho normal into edinga ukuthi itreatwe. But also it can be emotional pain. Iwe ngithi ukhuluma naye ufind out ukuthi yini ngempela le esuke i problem. If ethi pain ubhlungu kubuphi, kuphakathi embobeni, kungaphakathi sibelethweni or ubhlungu okusenhlizweni. Okay. All right, Doc. Ngiyabonga kakhulu lengizami ngibonga kwakhe ekhaya lami. Sure baba. Siyabonga kakhulu mfethu. Counseling, I would really advise counseling again. Even if akukube kuthani nemoto ngabe ngiyeza kuwe Doc kodwa ngoze ngifike. Uyafika nangetekisi yafika. I don't care how you get there. Ngifuna sabe sobabili wona. Yes, uyena kakhulu. Number 1. Siyabonga mfethu. Thank you, Alex. No talk. Sure. Siyabonga. On social media here, we have Demarcazo. I'm a speedy speaking man, and I like this show very much. I can't afford to miss it. From Johannesburg. So now I'm comments lento tuzo saying ukuthi quickies emva kwetende mlindelweni. Okay. Then people go step. Sanbonani, second coming. Second time I'm listening to this show and mina with my partners Bonana once a month, and I'm happy she told me about this show kusazo show banya uvusumuzi. Okay. Siyabonga. And then I always do it, my brother. I've lost count. Quickies in unexpected places are the best. And then bese umunye mjisa ethi mina ngayitholela umuntu othanda umdavazo, so nje yonke into wangifaka kahle ngoba kukho la singadlali khona, and ave kumnandi ukuzama izinto ezinje. So ukufakazela ke lento esikhuluma ngayo kuba spontaneous ku relationship, not even ecacini kuphela nje ku relationship uqobo. Yeah. Siku Anonymous Stenga, sabona we Anonymous. Sanibona Alex no Doc njani? Siyavuma sisi wena. Yo, ngiyaphila. Yo isho yeni yangibusisa yazi. Ngiyayithanda. Siyabonga. Okay, mina inkinga yami yabo
ngishadile and asikho badala kangako mina nje ngikuma mid 30s. My husband is in his mid 40s. But ngendlela aseyiyona manje angazi ngisho ngathi ngiyakhuluma ngisho ngathi ngiyazama ukuba spontaneous ngisho ngathi ngenzani to an extent ukuthi mina sengize ngaluze interest angisa initiating lutho sengimane ngiyibukele angisa understand ukuthi yabo kwenzakalana senayo leyo connection leyo yokuthi ayibo sabantu abasadile njalo ikaleni inland. It's been a while. Ngizama ukukhuluma naye athi no manje uyabo umuntu usenengane usena different problems. And I'm like vela ama problems azohleze khona but nathi kumele siphile phela. Ngifuna ukubuza la dokotela because uqala sentence wasushiya phakathi anonymous ukuthi mawuthi uyazama so then u responda ngokuthi yeah okay let's say ngiyakhuluma naye ngifuna ukwazi kahle ukuthi yini ama fantasies wakhe uthandani uthanda kwenzakaleni into kanjalo. It's other uzothi wena ugangile yabo engathi manje we 16 esikoleni. Yazini anonymous I think husband wakho I mean yes you are 35 usamncane and at 45 mningi imshintsho enzakalayo kumuntu wesilisa also so you might find ukuthi mhlambe umfaka under a bit of pressure and abe embarrassed not because u wrong wena okay but because yes number one yena usenama ama priorities manje you know uyingane ufuna ukwenza sure ukuthi niphila kahle nomuzi yonke izinto zi right yakhe stress lokho as indoda manje if nawe somfaka under stress so mdavazo ugcine sezithola ngathi uyajajwa ubudoda bakhe because I think ufila ngathi he can't keep up nawe uyabona I always advise ukuthi uthi mohlala naye uplan a nice safe date or outing ninoyi2 and umtshele beforehand ukuthi uyazini I just ngifuna ukuba nawe futhi angifuni kube ne any penetration no sex ukwabona just to be together you know ni massajane nigeze ndawonye ni massajane you listen to nice music uyabona and just cuddle okunye vele automatic kuzozenzakalela but ungamtshelanga wena ukuthi nansi into oyifunayo ukwabona you are still young and I think we are scared kancane but hayi ngendlela wrong but umenza feel a bit insecure. Okay angizozama but unzima into yakhe isebenza kahle kodwa all the time yeah that's the problem really. That's the problem ngiyabona no don't really that's the problem but angaze ngimnike leyo nto leyo ukuthi because I always tell him ukuthi no enza kanje but kanje indoda ifuna ukutshelwa wena indoda ifuna ukutshelwa wena okay you must know that when umfesazilwane boy yes kumele understand ukuthi mina ngithanda ukuze ngifike la ngifuna ukufika khona kumele kube kanjani bebona but also if uthi induku yakhe ayisebenzi kahle already even if wena uyam accommodator and you are fine and uzama ukuthi amenza feel uncomfortable uyena already use uncomfortable ngaye so akuwena omjajayo uyena ozijajayo ngesimo sakhe ukwabona lalela ngikuhlebele nje kuno Dr Mthembu engimaziyo lapha eHillcrest eMedilution awukumlethe khona ke emkheningi ngizozama ukuthi ngimfake inkinga uma nathi nje hawu usuqala imkhuba hawu ugangile shit good luck sis but you can just say nizoclean ungasho ukuthi uzokwenzana ithi nje nizoclean nje nizokhipha inyongo general nje ukuthi nibe fresh ungasho ukuthi yini lokho kunye siyokwenza nje thina automatic nomdwebela uvini nodokotela sishalanisi ngiyabonga ngizoke ngimzami right manje anonymous before sikudedela uhambe ubumbambile ben hayibo hey do you think ulalele right now? I don't think so. Okay, so it's safer then for me to ask this question, right? Yeah. So esimeni ke where engakufika la ufuna ukuthi ufike khona and lento iyakhathaza. How then are you coping with it? And you know nayo in mind
that you are ashamed to share with anyone? I can't say I'm ashamed. I've talked nabanye abantu who do the same thing, but okay, well, we've never spoken ngaphezu kwale point, but whenever ngingafikela ngifuna ukufika khona, you know, ngiyayifikisa mina in my own way. All right. Okay. Yeah, well, that will change. Safer. It's yeah. safe the lokuphela ngokuthamba I was relieved with someone else. Who's reliever yena? So Yes. that's safe. Yeah. No, I bengakafiki lapho inkinga yami ngilo muntu lo nebhadi so mengase ngithi ngiyaqala ngamane ngibanjwe kuseni. Well, unenhlanhla actually not even a part. Nanokuthi ngiyaphahluka ke ngiyaxoxa. Uyasholo wena ukuthi hey ube mnando Alex. Wabiza igama lomuntu wrong. Eh? No. Yabona nje after sewubona udokotela you will give us a feedback, eh? Sure. Yeah, well. Okay. No, sisifisa enhlanhla ke sise. Ngiyabonga big your show semimnandi kakhulu. Okay, thanks sis. All right. So the reason I asked that question dokotela ngenzela ukuthi uma khona umuntu osola sengazi ukuthi uyena lokhulunywa ngaye sengisho ukuthi similar abuke ubungozi bokuthi if this thing is not attended to kungase kwenzeke ini. Of course ngoba umuntu usuke nama feelings adinga ukuthi afike somewhere. Yeah. So this gentleman is lucky that umuntu wakhe prefer ukuthi masturbate to take matter into our own hands. Yeah. 1943 lelihlela lilungele ingane ungathumela nama voice notes as well ku 0789342827 anonymous Nanda sawona angisinjani uthiyana siphila mfethu kunjani kwena siyaphila futhi ngibeka olodokotela la yebo baba hayi amamasilewa ngikhuluma indaba ezimnandi ngabe izindaba ezinjalo yangisulukisa futhi ngiyayithanda ngoba uzomenza kumndeni umuntu ube mkhulu. Amen. Yabona mangikhuluma indaba lemanje kakhulukazi leyo kuzuma ukuthi noma ikuphi ungabe ungaplanwa nje ungaplanwa yabona nje baba Alex Mthiyane lapha kwaNgqolothi mase kuba khona mase kubuka khona isamba ngisaphekeze lapha ubhekelele ukushinethile ubule ngithuna kamagwava la athi sithi sikamagwava ngemphansi yishe kube yilo daba le nokuphi nakuphi noma uthatha uyotheza inkuni indaba lesike zishe khona ngikholwa ukuthi mina ekhaya bakodwa ngithanda ukuthi masihleleka engagqozi into lezo ezombamba like omathathi omajini abona le short hotela nami nje angigqokishe bekhana ngihlele endlini mangisebenzi kuba ngifuna ngomthinta nje ngizosengifela ngifika khona yilo muntu ke mina uthanda kakhulu le mtavazo yeah ukuhleka kakhulu ngiyamela futhi naye uyazi and sengaze ngamzama ngalo ukuthi nayo siyakwazi ukukhuluma yabona good alendaba le nalokuthi kakhulukazi esilimaza kakhulu thina abantu ukuthi asixoxe kakhulu ngesex kodwa masokubani ngayo isex khulume ngokuthi ama-G-sport kakhulukazi yes ngoba inkinga kakhulu ne-G-sport umuntu uma uthi awuyitholi i-G-sport yakho kubalulekile ukuthi ngibuze kumagogo ami ukuthi mhlawumbe uzwana ngithi nanti kakhulu uze khona yabona nje I remember lesikhathi lakho lamagogo ami khona endithanda kakhulu ukuthi khona mhlawumbe romance kuphela simisahezi yabona siromance nje sizidensane akuqhathile kanti sisilale singenza lutho. Okay, so akukho ma questions la dokotela testimony ukuthi it works and then uzama izinto eziningi you see so home you Dr. Mthembu lo iyahamba kwanesikhathi la khona athola khona ukuthi ngilichithile yabona nje laphatha kwa ngaba kulelanga eyitshela ukuthi wena ayikho intombi yohlala nawe how hey madodana kukhona konke lokutholana ukuthi wabanje khona konke lokutholana amagazi nale expertana ayiwaphinde waphuma futhi wayengaphandle wabanje so manje the fear is umuntu esifazana ekutheni ke uthi hey akekho umuntu ayokahlukane naye no sikuzwile anonymous siyabonga yes good luck mfethu qhube leyo are you ready for our voice notes? Always. All right. Indaba eGagasini 0315373000. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. It's 1948 with Dr. Leskhuluma indaba yokuba spontaneous good relationship nakhona ke kumD. Asizwe ke nama voice notes eGagasini.
Sanibona ni Dr. nawe Alex. Hayi ke nakhuluma ngetopic emnandi uphumza lweMaritzburg. Hayi mina nje umuntu wami uyazazela nje ukuthi ya ngifona manje sengitsho nje ngithi ibaridi angikufice usulele ubheke phezulu ngizozenzela angibuye ngingafuni ukuthi yena angenze ngifuna ukuzenzela so thando lwethu nje lu free lu spontaneous like nisho. Hey Alex nawe dokotela hayi nginenkinga la yomuntu wami hayi akeve esaba uyigwala ngalendlela exakile akafuni senze izinto ngiyazama ukumkhulula ngayo yonke indlela siyaxoxa ngaye avuma kodwa mase kumele kube khona something new esizamayo hayi uvele nje abande nje ashawa uvalo ungazi ukwenze njani mhlambe ngabe ikhona inkinga dokotela mhlambe mawucabange engabe yenza lokho ukuthi abe naleyo nto. Hello Alex le Dr. Mthembu ke rata show ya lena kudu ke rata I cannot afford to miss it. It's very much informative from Dimakatso Malaka Johannesburg. Thank you. Nginibingelele Alex nawe dokotela wane noMas la ePantown ngizodokotela ethinta indaba engifisa ukwazi ngayo ukuthi kahle kahle thina ndle emnyama isima kanjani mengizwe ukuthi hayi ucansi ningalenza nasemotini ukuze umuntu ascreame ngendlela okuyiyona ngendlela ayithandayo kodwa thina sikholela ukuthi imoto iyashayisa bokade wenze ucansi emotini so inkolelo lapho kuhamba kanjani ngicela ukwazi. All right, thank you. Sikuzwile Dimakatsa realebo khantate. Kudu Kimpedi. Oh yes, I know. We siyabonga. Usisi bethi ukholelwa ukuzenzela. Uyafona athi ngifice sewu kanje. Ukholelwa uyibambela yena. Nah, good. And men sometimes like it when the woman is in the driving seat. Yeah, so that's what we call women empowerment. Yes, on top. Yes. And then brothers, uthi umuntu wakhe uvele abe namahlo abe no uyasaba. Look Mthiyane, it can be anything. It can be also inkolelo zethu, you know, because of religious reasons. It can be because of cultural reasons, but also past experience ukuthi kusho ukuthini yabona kuyena. So finding out yes ukuthi what could be the reason, but also getting omunye umuntu involved like a therapist ukuthi athole ukuthi ngempela yini into eyimbangela yaloko. Sure. Yabona. Yeah. Right. 1951 Windaba umalulhle lifice seluphakathi uzothola i-recording yalo kwi-podcast kwi-app Gagasi FM and i-video ayikhona kwi-YouTube na ku Gagasi FM. Spontaneous relationship uyenza kanjani? Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. All right, iyo le indaba eGagasini at 8 we have a hip hop show for 2 hours with GMS Asante Nolep. Uzile le comment leyo ukuthi kunenkolelo ukuthi mangabe wenzela umdavaza emotini iyashayisa yayiba nengozi kushuthi uyifaka ibhadi. Hey ngiyaqala ukizwa mina le. Ngiyaqala ukizwa le? Yes, ngiyaqala ukizwa. Sasakhuluma ngayo nawe indaba yesi. Oh, but Mthiyane again uyangazi ke mina I always have a problem into eyenza ngathi umuntu wesifazani uhamba nobumnyama unebhadi. Of course imoto uthi muyithengile uyayibika njalo but also if uzothi uzoba nebhadi emotweni ngoba ulale nomuntu lapho then endlini yakho uzokwenza kanjani uzoshaya umphazimi? Shiphelela kufanele kwenziwe khona ke. Yona indawo efanele yakhona. Inkolelo nje. Yeah, I think inkolelo but now if angikholwa mina personally but angifuna omunye umuntu okholelwa kukona ukumsusa kukona. So if wena kuukuthi ukholelwa kukona then don't do it if kuukuthi wena kuyinkolelo yakho. Sure, siyakuzwa dokotela. Anonymous Lofu sabona. Unjani kodwa? Ngikhona wena? Yo. On but mangisuka la ngiyabongena endlini ngivule ngingene lapha na kuyi uGoogle ngibheke ngithi sex porn between uSibanibani noSibanibani kuze ngichame ngiqede ngilale. Uphu Mr. Fortunately thatile but akekho la eduze kwami akahlali nami. Umebuya lezi zinto obeyichaza wena doc uthi uzame ukuthi khulume naye ube semndenini wakhe wonke into. I've tried all that. Ngikhulumile nganela sengisuthi futhi
ngikhumbula nje khona isikhathi la ebeke ngimcele athi ngikhathele ahlala nami umsebenzi kude uma ebuya kulala ingcingo ibheke phansi kodwa ubona ukuthi ufike ekhaya ngoba kufanele ize ekhaya kodwa usuthu ngo angakafuni ukuqhuma yes ngiye kwenye indawo ngisengiyisebenzisela nje la ngibhala text point between banwana sipanibani ngichame ngilale ngiqede. So now you have the porn stars oswazi ukuthi ufuna between banibani and banibani. But ke anonymous wariyami ukuthi for how long ngoba njengoba kunjalo wena uyazi ukuyabanda manje uyendlini ebandayo uzofika ungene emashidini abandayo wedwa uzenze wena uzichamise wedwa one day kuzoba khona icolleague thizeni emsebenzini igcina senjwayelana nayo ikuthinte kamnandi kuvume kwenzeka inkinga now uyasho ukuthi akwakafuni ukuthi uphume kubudlelwano bakho njengomshado wakho. So I always say ukuthi umuntu wesifazana ohlaniphile yakwazi ukuthi awakho umuzi. Yes uyabonakalisa ukuthi yena khona into azenzayo eceleni but wena pretenda ngathi akukho ngoba yena egcineni wena umthetho wakhe kumele ngabe unawe ngokusemthethweni. So zama ukwenza izinto to try and entice him, you know. Yes, talk to him njengoba usho ukuthi mhlambe mokhuluma naye akuvumi, get a third person or a counselor nihlale phansi ukutholakala ukuthi yini inkinga ngoba ngathola mhlambe naye khona ugcobho khona mhlambe uyazi ungena kuphona useyacasuka naye akafuni unkosikazi wakho ongena kuphona njalo but talking ihlale ivula izinto ezithize. But if ungakafuni ukuphuma emshadweni wakho I would say fight for it but ungavela uyekelele nje nawe iba nezinto ez proactive ngamasibom ezingamasibom into yenza ngamasibom, you know, to help to try and save umshado wakho. Sengibile ke proactive ngokuthi umthetho listen to this uhlelo leni walalela waba nokugxeka somewhere somehow utheka namabhenanyawo noma amani laba bangeza angisazi ukuthi yini but ibhenanyawo ludokotela ushilo ukuthi bona abantu abangafuni ukutshenwa ukuthi what to do when and how uyabona umuntu alindele ukuthi wena ufanele ulalele yena ngikuphile nje so babila sidile but yazi ngekuhlebele sisi usilalele vele kuyimanje abantu abanjalo akafuni kwena ukukunikeza ipower yokuthi wazi ukuthi lento ishilo uyayenza already usilalele already manje and whatever it is lenkinga anayo is not about you wena kukhona yena leshaya khona ngobudoda wabakhe whatever it is and uyena odinga usizo personally and it's got nothing to do with you because usisi usecabanga nanokuthi ufike sesuthu ucabanga ukuthi uthola elsewhere uyabona so umuntu onjalo futhi khayo angeke uzukwazi ukumtshela wena umuntu wesifazane wakhe ngoba expect ukuthi ube ngaphansi kwakhe. So okay, to take the number sisi and ungakwazi ukuthi mhlawumbe consult dokotela nobabili abene approach ukuthi anisondeze kuyena. Sisi yabonga kakhulu sisi ngokusilalela. Ithi ngithathe nama voice note sokugcina doc. Hello Alex and Dr. Mthembu, anonymous lona. Ayinami neyethu relationship it's spontaneous nginje even without sex. We've seen 5 years manje but every day is like we are on honeymoon. Aluphela usungathi siyaqala ukuthandana. Ngize sometimes mina wesifazane ngize ngimcela on a date. Size ngihambe ngicela ukumkhipha nje just to keep things sparking. Ngize ngibhuke sihambe naye yabo nje kumnandi ngaleyo ndlela ngathi every day siyaqala ukubonana. Ngisacela ukubingelela anonymous oqhamuke eNewcastle. Mina ngafika la emedication ka Dr. Mthembu nginenkinga yama period pain ayi heavy ngalendlela. Kodwa Dr. Mthembu wangisiza ngoba wanginikeza i-treatment yakhe engeke ngisayibala nga one by one kodwa yangisiza kakhulu kabi. Enyangeni elandelayo angizange ngiphuze ngisho iphilisi ne-acid ke naloku detox kakhona kuyasebenza kakhulu because even i-drink angisayihaleli uyihalele. Ngiyabonga. Anonymous from Newcastle. I'm 65 years of age. Ngafika la Dr. Mthembu ngingekho right nginama ulcer nendoki engasebenzi vilapha noma ngivuka ebusuku mangivuka ebusuku ngivuka khathele akusekho lokukhathala manje hayi induki uqandu manje impela hayi kuyafiwa kwangisiza ukuthola medication ya Dr. Mthembu nayo ozone ne treatment oyithola ka Dr. Mthembu nayo nabasebenzi ba Dr. Mthembu banomoya omuhle.
All right, siyabonga Dr. Mthembu. Sure. Yabona ukuthi umuntu mlapha azagcine engasakwazi nokuthi ubani. Ubese ufuna ukuthini? Uthena Dr. Myeni. Dr. Mthembu. No, siyabonga kakhulu. Thanks for that feedback. Just uqinisa idolo nje kuthini. Oh yes, nabo ubufakazi. UDr. Mthembu utholakala kuphi ke? Medilution ese Hillcrest kwamanje inumber 031 765 8475. A cell phone 061 4622 945. Buka ke sesiqedile njalo. Lewe quick kanti. 1 hour long quick. Yabona spontaneous izinto zishintsha ku relationship ne hour nje it feels like 5 minutes. Yes. Ngoba uhlala excited for next time ngoba there's more and more and more next time. Oh, so kona wonke ama examples obungawenza. So 5 minutes is your thing. Special open line on Mondays at 7. Talk to us.